koJumpule ishubhu lesidoda uthi akazifuni izingane. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuyona i-channel yami ehamba phambili lagama ngumfezeko uNtuthuko Khumalo bathi la sibona amakomenti. Mawuthi usemusha kule channel okubalekile ngicela wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo nokushare okukhona okukhulu kunakho konke. Bafethu esikhathini esiningi kuya ukubheka lapha abantu besifazane njengabantu okuyibona abafanele ukuhlela umndeni kodwa izinto sezishintshile lapha nabantu besilisa esebeyakwazi impela okufanele bakwenze uma bengathandi lapha ukuba nezingane. Lokhu kugqame ngemuva kokuthi owesilisa wasegoli lapha ephumele obala lapha ngokuthi usevele amashubhu lapha nathutha isidoda kusukela esikhwameni sawo lapha phecelezi i-vasectomy. Lapho lokhu kunqanda isidoda singaphumi nokuyinto eqinisekisa ukuthi ngeke akwazi ukwenza izingane lapha uphethelo fakude oneminyaka lapha nelinganisela ku-29 ubudala umemezele enkundleni zokuxhumana lapha ekuqaleni kwalesonto ukuthi wenze i-big snip lapha nebhala ezithomeni zakhe ngesikhathi elulama lapha uthe kwenzile ngisanda impela ukuthola i-vasectomy yami engalungiseki lapha ngineminyaka engu-29 ngishade lapha nginazo ingane futhi anginayo nenhloso yokuba nazo. Sekuneminyaka engifuna ukwenza lokhu kufana nephupho ekubhala yena lapha ekhasini ku-Facebook. Lo mlisa ube nengxoxo nabezindaba namhlanje lapha eveze khona ukuthi emkhulu umthwalo owethwesa abantu besifazane ngoba abantu besilisa abanalo ulwazi olwanele ngezinto nabo abangazenza uma bengafuni ukuba nezingane laphana. Kusho yona laphana insizwa ethiwa ishumpule isidoda-ke laphana ngenhloso yokuthi ayithandi ukuba nezingane. Yeyi bafethu, izinto ziyashintsha eSouth Africa. Mina-ke ngifisa ukuzwa ukuthi wena uphawula uthini mayelana nalolu daba. Hambe lapha ku-comment section ufike udlulise okwakho ukuphawula mayelana nalolu daba. Siphinde futhi sihlangane kwividiyo elandelayo ngesikhathi esilandelayo. Nibe nosuku lomnandi, nginithanda.